Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fake's channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana isithembu ezinkanye nezingane zesithembu sikhuluma ngama-girlfriends kaMpumelelo. Kodwa la sikhuluma ngoNosipho Cele lo ufike ku-season 2 wahamba. Lana ku-social media guys kuhlezi kunama-debates, kuney'nkulumo ey'shiyanayo. Sekuvela udaba lokuthi uAmahle uzincinci. Ngathi-ke ngicela ukuthatha uNosipho ngenze ngayo i-example. I-example yokuthini, kunezinye izinto osizwa kuzo abantu abaphambili because sebehambe kuqala bane-experience. uNosipho Cele ngeke size sithi une-highest IQ noma enayo. Lana masiqhathanisa ubuhlakani emjolweni. uNosipho usizwe yini? Ukufika kwakhe ku-TV show kube yi-blessing ne-curse ngesikhathi esisodwa. Ngobani? Abantu bakwazi ukuthi babe ne-access kubudlelwane bakhe noSibindi, kwayila ethola ukuthi abantu bacabanga ukuthini, abantu baba nemibono ehlukahlukene. Le hate ayithola ku-social media, i-bullying kanye nakho konke bekukhona okuyingxenye yeqiniso. Mhlambe ku-80% of viewers of izingane zesithembu ubengeke aze athi u-80% u-wrong, u-20% u-right. Kodwa usizwe yini? Usizwe ukuvela kwiso labantu ngokwe-TV show ukuze abantu bemkhiphe, because nginayo into yokuthi i-social media idlalile indawo kanye nabazali bakhe. Kwamsiza-ke ngoba sithola la kuthiwa khona abazali banqaba, kodwa ukube le relationship beyi-offline, ubona ukuthi uNosipho ngabe kade ahamba? Angazi, ngiyabuza. Yingakho mhlampe ngifuna ukuthi asikwazi ukuthatha umjolo kube yinto mhlampe esizokala ngabo ubuhlakani bey'ngane, because umjolo ufana ne-experience, and i-experience uzofike ufunde kuyona, kube khona nabakusizayo. Yena wayisiza ngokuthini? Alalele. Wayisiza ngokuthini? Makuthiwa vula amehlo, ewavule amehlo ngempela, because sebekhona abaphambili mhlampe ngikhuluma ngo-social media lapho ekuvela khona abanye sebethi ingane yami udadewethu. Ayi, iyeke lena akuyona. Ngeke uze uyi-understand manje, but into enjena ungayibuki njengento ozothi achievement ekugcineni masiyakulimaza, because into ozoyifaka kuyo inokukhuluma, into ozoyifaka kuyo inalokhu nalokhu. Ukuvela kwakhe ku-TV ilokho kumsize wezwa imibono yabantu ehlukahlukene. Mhlambe naye ngalesi sikhathi ubengekaza nakhe, ubezothi mhlambe unebhadi because ufike kule TV show as i-girlfriend kaMpumelelo, kodwa wathola lama-comment anje or abantu bamperceive ngale ndlela. But bona labo bantu abebekhuluma khona indawo abayidlalile. Yabo lento ethi kuthatha i-village ukukhulisa umntwana, leyo social media lo nobubi nobuhle babo bakwazile ukuthi babe yi-village kulo mntwana, because ukwaze ukuphuma yena uMpumelelo engakakhiphi nkomo noma yini into ezomenza ngokomthetho wase-South Africa abe unkosikazi. Mase kuthi at a later stage athi ngiyaphuma la, sekumphoqa ukuthi akavaye through i-process ye-divorce. Uphume yena engayiphethe ingane, kodwa akusikho ubuhlakani bakhe yedwa, usiziwe. Wayibona indlela ekhonjiswa abantu. Ngizama ukuthini-ke nalabanye abantwana egameni lobuhlakani asingababukeli phansi, ngoba lento yomjolo iyi-experience and umjolo uyaqumbana phansi. Nomunye oseke wagileka akusho ukuthi uyisidomu, kodwa into ithini? Noma uke wagileka, impilo siyaphinde iqhubeke ibe yenye into ofisa ukuthi ibe yiyona, ubhala amanye ama-pages empilweni yakho. Bengibona kuqhathaniswa-ke into yo-IQ ngathi ake ngivele, ngoba mhlampe le ngathi siyishiya ngaphandle. Le social media ibe yi-blessing yaba yi-curse kulo mntwana, kodwa yena wenzakalani? Wasizakala, because ukuvela kwakhe kwi-TV show beyikhona indawo kuye ekholelwa kuMpumelelo.
ngobani ngokwe-age group, imicabango nokurizina kwakhe kuhambisana nokuthi uma efika umfana ethini usengakhohliseka, kodwa semdala uye ozokwazi ukukhuluma into ethi hayi kanje. No, wasebenza ini? Ukulalela. Usungathi-ke wena ngoba ubone uNosipho engaphathanga ngani usuthi uyena wahlakanipha kunabo bonke. Hayi, sesifike kanjani la esikala khona ubuhlakani ngomjolo? Ngoba kuyasizwana la. Uyabo ukuthi nabazali bayakwazi ukuthi enganeni lo mngani wakhe akekho right, kodwa ingane ingaboni. Makuhamba isikhathi sekukhona-ke ama-signs, le ngane siyabona izinto abazali ababeyibona ngoba bona benjani, bebadala. Hayi, ku-social media bafethu, ngibuyile-ke ngukhulumile. Social media, hayibo, kuhle kubi ku-social media. Ngizwe sekuthiwa hayi. Uyabona nje into yokuthi mhlambe bathe befika ko-18 beno-19, yabo sekutholakala ukuthi bebengazona iy'ntombi kwashaqima kanjani. Leyo nto into eyenzakalayo. Kodwa la ku-social media nifuna ukuyenza ihaba. Yini nifuna umuntu azacasha uveleleke emgodini sekuthiwe akayona intombi, ingane ena-20. Akufanele ngabe wena uyamangala uma kuthiwa ingane ena-20 ifika nokuthi nayo ikhondomu ngoba usumdala. Fika nokuthi-ke uzivikela kanjani ngoba usuyayenza lento. Hawu, ngiyabona lo mntwana lo ofikayo sebezama ukumshonisa phansi, uslow unjani una-20. 20 20. Nakuba-ke ezinye iy'nkulumo kubuye ngathi uhlala phansi kuzona ungayikhulumi, yabo, ngezimo ey'thile. Kodwa le yaNosipho bengithi mina asingasho ukuthi yena uhlakaniphe kakhulu kunalezinye izingane. Waba nenhlahla, wasiza ngokulalela futhi. Kufundwa ngawo kamaphutha. Uma nje ufika necomment ukuthi uqhathanisa umjolo nobuhlakani, ngithi hello kuwe. Uqhathanisa enganeni ena-20. Hawu, hayi. Ubani uhlakaniphe? Hayi bo, Nosipho wasizwa yizwi lomphakathi. Saze sathi ubaba umsele uthwele uzothwala ngaye senzela ukuthi ebaleke. Sasimxosha ngazo zonke indlela, sathi ngoba ewakacele nje sekuthiwa uzoba u-first wife, okusho ukuthi impela ikhona lento eshiwa abantu. Kodwa besivikani ukuthini akungafiki kuze kuthiwe Nosipho Msiliku sefuna ukuqoqa ama-suitcase awasaqoqeki, yabo. Sathi uzoba inkukhu emhlophe. Senzelani? Ukuthi nje akabaleke engabuyi. Ngoba manje sibuka ukuthi uhusband wakhe wakusasa unjani, yena uzoyimelana into enjalo. Uhusband wakhe nje lo ogcwele ku-social media kushiwo ukuthi kodwa kwakwenze njani ingane yavele yahlupha kanje. Mase sithi nayi kodwa nani musana ukumangala phela, ingane ivele ibe nje, kanti imento ubani ofundisa le ngane? Le ngane ibuswa yini emqondweni wayo? Sesithuka kangaka nje ngoba hayi ukuthi siyathuka. Ayikho vele into esithusayo thina yenziwe usibindi sibe singayicabanga ukuthi sisukaphi. Ngoba siyakwazi ukubona umzali othi yabo angiyifuni lento esho ngeqiniso. Siyakwazi futhi ukubona umzali omele iqiniso ngeqiniso. Ngoba iqiniso yinto engadingi ukuthi uyidefend. Into mawuyisho ukuthi awuyifuni siyakwazi ukubona lokho. Kodwa ukuthi siyapretenda siyakubona-ke. Uthi hawu waze wapretenda umuntu omdala wenze sengathi kanti ogxisha yonke lento le. Asikho-ke lapho bengizokhuluma la ukuthi umphakathi, i-village, ukulalela, siyabantu sinezandla ey'bambene.
Akekho ongcono kunomunye, akekho ohlakaniphe kakhulu makuziwa la emjulweni. Ngisho nakhona emshadweni khona bafikile bazi ukuthi konke kuyoba kuhle, kodwa i-experience yabafundisa okunye. Akusho ukuthi futhi umuntu obenomshado ongabanga muhle sekusho ukuthi uyisidomu. Hayi, social media bafethu. Noma yimi othanda ukukhuluma ngithatha izinto mhlawumbe ezingathi zisho ngiyibuke zisisho, cha ngibuka ukuthi why i-experience yomjolo mayibe yimbi wena uzothi ingane iyisilinyane. Indaba hawe mawe guys, ngicane siphume kono sipho. Ngicane ngixoxela ukuthi ivoice yami ekuqaleni benilalela kanjani. Hawu nina guys alinalo iqiniso. Kodwa phela ngeke ngiyithenge indawo noma ngaba neqiniso. Ngilapha ngihleli kade ngirecorda, angazi sengirecorde kangaki. Ngisabathe ngiyalalela leli izwi ngithi hayibo. Yeyeni. Ngizolungiswa yini Nkosi yami? Ngidinga into ezongisiza. Sengize ngazama ukufunda la ukuthi ufunda kanjani ukukhuluma ngokusheshsha. Angiyithole leyo option ngoba ngifuna nje at least ke kube ngase ngikhuluma ngiyagijima, mhlambe ke kuzoba ngconywana. Hayi yimbi ivoice yami babhemi, yimbi. Hawe ma ayithengwa ndawo ke ivoice. Yimbi kodwa anginankinga yiyo phela yiyo. Hawu ngisabathe we guys sengirecorde ngarecorda kuningi, amanye amavideo engiwarecordile made kodwa nje sengiyasapha ukupost, ngiphoxwa ile voice. Ngine voice enjena nje zonke izinsuku. Hawu angize ngiphoxe kanjena noma we guys ngiyagowa angisazi kwenzakalani noma khona into wrong ezindlebeni zami. Yimbi ivoice yami. Kanti mina ngilalela kanjani ngoba ngingana ama-video over 1000. Hawe ma shuthi nje hawu umuntu akwazi ukuzikhohlisa. Umuntu akwazi ukuzikhohlisa. Yini le ekuqaleni beyenza ukuthi angizethembe ngirekhode ngithi lalelani. We guys ngeke yimbi le voice. Yaze yayimbi ivoice. Hawu bakithi. Ukhona wakangitshela ekuqaleni ngiyeza nganalikhanda lami ngathi mina hayibo phela ivoice ayidayiswa ndawo. Ngisho ngabe kuthiwa u5 bengeke ngiyithenge. Ngangiqamba amanga. Ngicela ukusho ukuthi ngiyaxolisa kulowo mangizizwa manje. Benginesikhathi sokuthi ke ngiyilalele kwezinye izinto engiyikhulumayo, yimbi le voice. Hawu kwakwenze njani ngiphiwe izwe limbi kanjena? Angisoli lutho bakithi, uNkulunkulu engiphilizwe lokuthi angikhulume kodwa ayilibi. Limbi. Ngike ngikwazi pho kuba sexy. Ayikho indaba yale voice. Wemelo. Ave we ngizozama ukuyishuna makwamavideo amancane. Makwamade phela fanele ngikhulume ngevoice yami ngqo, ayikho into engizoyenza. Ngizongibekezelela yimbi. Yimbi ngizibambile, ngizizwele, ngiyaxolisa futhi. Ngasuke ngathathela phezulu ngamdelela lowo kanti wayengaqamba amanga, cha wawuqinisile. Ngiyakhumbula ngiphendula leyo nto ngoba ngangidiniwe ngathi nje ngisho bengaba u5 leyo voice uthi uyadayiswa ngeke ngiyithenge mina. Anginankinga nezwi lami. Nginenkinga nalo. We guys noma ngiqala ukungayithandi yini angisazi ivoice yami yimbi. Ngabe sengisho kangaka ukuthi yimbi le voice ngoba yimbi ngempela. Ade ngiyilalele lana ngithi ngiyakhuluma ngothando nesithembu, ngiyakhuluma ngo-RSOD, ngiyakhuluma ngobani sengikhulumile. Sengiphoxa nje ukuthi yindaba ngathi ngibindiwe. Yindaba. Hawu. Bakithi. Yini kodwa engayidla? Khona uswidi abadla ngiyakhumbula ngesikhathi sisacula e-primary. Khona into ababesinika zona mabesiyocula. Ivoice ibe right. Yo. Ayiyimbi ivoice yami. Ayibo yazi ngangiphoxa na ivoice. Hawu guys aninalo iqiniso. Aninalo iqiniso. Iqiniso alikho. Yine voice embi kanje. Phela ngithi mangikhuluma ngiyaxoxa angizizwa.
Manje ke sengithathe isikhathi ngathi ake ngilalele yonke le ndawo engihlezi ngikhuluma khona, ngihema ngaze ngisuke ngithini yo. Manje inkinga u-YouTube akafuni lama-AI bani ukuthi sihambe sothatha izwi lomlungu lifake-ke kuzwakale lona lelo zwi le-technology, sebefuna leli lakho ngqo. Usizi engibhekane nalo, ngirekhodile, ngiyazilalela, ngibindiwe, ngathi ade ngikhala kokunye nje ngathi angiphilile kahle, indaba ye-voice nje. Ngempela i-voice mayiyimbi umuntu ungazi ukuthi hayi lo uspecial, i-special case le, ayi akekho right lo, kanti i-voice yimbi. Hawu, awungaze ngayithwala into, ngaze ngane-stress. Ngiphuma kwi-flu nje ngithi ngine-energy engakanani, sizohleba iy'ndaba ziningi, nabaya omini besidunusela ko-RSOD, ayibo i-voice yami ithi nje kodwa wena awunayo i-voice enhle. Yaze yangi-discourage nayo i-voice, yaze yangithunaza, yangiphoqa. Iwe guys, benginikhumbulile sengoba ngikhuluma i-voice yami yimbi shame, bye.